Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu kanje ngephuzu manje iqomani. Bathi mfana empane semncane oda ngabadida bethi mntalanti cha, ingane ehlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamala lo dwele ibushelile. So, into esengiyibonile la isikhathi esiningi ukuthi insizwa eziningi ziyakwazi ukuthi zithole inamba, right? Okay. Uma umuntu mangabe seyitholile inamba uthola ukuthi indlela enza ngayo akenzi ngendlela efanele. Agcina intombazane engasayiwinanga okanye nje agcina inhloso zakhe engasafezekanga, yabo. So ke ingakho ke ngithe ake sikhulume ngalento namhlanje uze sizokwazi ukuthi sibonisane la sibonisana khona umuntu asizakale la engasizakala khona ngoba kubalekile phela ingakho sinayo lenhloso sinayo le channel namhlanje ukuthi sikwazi sibonisane siyinsizwa. So ngaphela egcineni kosuku sonke kufanele senze njani? Kufanele siqonye, kufanele sibe sothandweni olu-healthy, olumnandi, olufudumele. Kumnandi ukuba sothandweni mfowethu, ngiyakutshela, yabona ngisho uhamba mfowethu uyajabula. Sengikhuluma ngothando olu-healthy, olukuphethe kahle, olunempilo, yabo. So ngisho uhamba mfowethu uyajabula, nabantu bakujabulela, yonke into eminyango iyavuleka mangabe usothandweni onjani, olu-healthy. So ungakhohlwa ukulike ivideo kamqeqeshi wakho, sisazoqhubeka sifundisana. So ngibese ngibhala ke sengibuza insizwa ukuthi ke ilahle kaphi lento mangabe inamba usuyitholile. So ba commentile abantu. So omunye mfowethu uvezile wathi ke mina ngiyayithola inamba wayesithi bafoke ngosuku lokuqala ngafona ngamcela ukuthi angi-add la ku Facebook. Ngathi akakwenze today. Angazi ngagejapha umqeqeshi siza mfowethu. Awucabange nje mfowethu uthatha i-airtime yakho uyayifonela ingane ufonela nje ukuthini uthi ayi-add ku Facebook. Ngobani? Why vele kufanele ik-add ku Facebook? Ngoba usunayo inamba yakho. Usiyakwazi umuntu ukumthinta noma engasiphi isikhathi ofuna ukumthinta ngaso. So isizathu sokuthi ak-add ku Facebook isiphi, yabo. So intombazane ehlakaniphile uyakwazi ukubona isuku. Iyakunikeza inamba but mangabe usuqhubeka iyakwazi ukubona ukuthi halo akazi lutho usaclueless igcine yenze njani, igcine isikuziba noma isikublocker noma ingasa entertain because yabona ukuthi yabo uzoyimoshela isikhathi, yabo. So ufonela ukuthi ayi-add ku Facebook ngani? Ngobani? Why very funny at Facebook? Because inamba uzunayo. So amaphutha nje amaningi amancane esiwenzayo adala ukuthi umuntu agcine njani engayitholanga intombazane. Okay ngithi nje ingamqomanga. So asikho isidingo salokho mfowethu. Awucabange usuyafona hayi awu-add Facebook, siba kangani Facebook, awu-add Twitter, Instagram. Mfowethu usunayo nje inamba yakhe lo muntu unayo yonke into oyidingayo, yabo. Kodwa umunye mfowethu uvezile wathi ubhalile wathi kuchazani uma uyitholile inamba kodwa mase umthinta ushawa ngebomb, ibomb like noma ublue tick. So ke sisazokhuluma ngalokho ngoba phela ukuthola inamba mfowethu akusho ukuthi usuwinile, akusho ukuthi usuwinile. Nakhona kusana umqanso kusafanele uclimb, yabo. But sokhuluma la uthi omnye mfowethu ke mina bafo ngisaqala ukuya kuyo saxoxa kahle nami ngaze ngathemba ukuthi hayi kuzolunga. Kuthe sekudlule isonto elilodwa ngathi ngiyakuyo ekutheni mfowethu uthi mfowethu ayisangifuni ngisho nokukhuluma ayisafuni ngisho nokukhuluma nami. Abantu babuye bebhala ngenyeke indlela. Uthi mfowethu ke uqonda ukuthi mfowethu ayisafuni ngisho nokukhuluma nami. Ingane ivele ithule eyangazi ngenze njani lengane iwuthathile umoya wami. Ucommente kanjalo mfowethu. So uthini mfowethu shuthi wakhuluma nayo wayesenze njani edlulisa isonto lonke kweyimali sebuye futhi ezokhuluma nayo. So awucabange nje ukuthi bukhuluma nentombazane kuwumgqibelo. Alright, niyakhuluma kahle nentombazane kumnandi, mhlambe nibonene la nibonene khona bese uyathula sonke lesikhathi isonto lonke uphinde uzokhuluma nayo kumgqibelo ozayo. Do you really think ukuthi leyo ntombazane izokuthatha serious? Ngeke izikuthathe serious because iyabona ukuthi awukho serious. Ibona ngezenzo ozenzayo. Akwazi ukuthula isonto lonke mfowethu. Mfowethu ngisho ngathi intombazane ekuthanda kanjani but isonto lonke hayi ngeke, it's too much, yabo.
So njoba ngisho ukuthi amaphutha amancane esiwenzayo adala ukuthi inhloso zakho zigcine ingafezekanga. But ke kubalekile njengensizwa ukuthi sibonisane ukuze sizokwazi ukuthi ke sisizane la singasizana khona. Uma into ikusebenzela uyayisebenzisa, uma ingasebenzeli ayikusebenzisi. But kubalekile ukuthi ulwazi onjani uliqoqe ube nalo, ube aware izinto ezenzakalayo la ngaphandle nangendlela abantu abenza ngayo, yabo. So njoba ngisho ukuthi ukuthola inamba mfowethu kulula, right? So into ekufanele uyenze mangabe inamba usuyitholile, usukusebenzile angithi wayithola inamba. Good. Okay, ake sithi inamba uyithole namhlanje. Lento bayazi abaningi abangihlezi ngichaza, but ngoba abanye leli khaya lihlezi likhula njalo ngosuku. So kubalekile ukuthi ke uma abantu bengakaqondi ngiphinde ngichaze. So uma inamba usuyithola sizithole namhlanje. So njoba ngisho uma ngabe usithola inamba akusho ukuthi usuwinile. Kusanda umsebenzi omningi ekufanele uwenze, yabo. Enye intombazane yakunikeza inamba just ukuthi usuke eduze kwayo, ukuthi mangabe usuthi uyayithinta kanjani iblock noma usazi usazichaza ukuthi usibani bani bese yabotholwa ya ivele kudothike ingabe sa entertain, yabo. So kuningi mfowethu njoba ngisho ukuthi mangabe usithola inamba kusho ukuthi usuwinile. So mawuyithole namhlanje ngeke ngithi mina ungayithinti namhlanje, yabo. So inikeze nje uzozwenza njani uyithinte ngakusasa noma phambi kwakusasa mangabe uzithemba kakhulu. Ngeke izikukhohle, ngeke izikukhohle nakancane mangabe uyitshelile igama lakho ukuthi ubani yakwazi ngaleso sikhathi, yabo. So uma uyithole namhlanje ithinte ngakusasa, yabo. So indaba ngithi ungayithinti namhlanje akufunakali phela ubonakale njengomuntu onjani o desperate, like umuntu like phela ispeed mfowethu siyabulala, yabo. Mawuzuza ngesivinini esikhulu uzo crash, yabo. So relaxa nje ukukhombisa ukuthi insizwe yazi into insizwe yaziyo into eyenzayo. Isizulu sibuye sibe inkinga. So ithinte ngakusasa. So mangabe uyithinta ngakusasa nakhona kunezikhathi umuntu ekufanele umthinte ngazo. Awuvela umthinte nanoma nini. Awucabanga umfonela ngo1. Mhlawumbe umfonela ngo1 ingane yabantu isemsebenzini okanye ibusy la ngezinto ezenzayo. Most likely lo muntu ngeke aze ayibambe ifoni yakho, yabo. Momfonela ngaleso sikhathi umfonele emini, momfonele emini most likely ngeke aze ayibambe, noma mangabe ebamba izinto ngeke zize zihambe kahle. So ngithi isiphi isikhathi esingcono by ngabo kusukela nje ngo6 kuya ku9 leyo period nje leyo isona isikhathi esi-right leso sokuthi wenze njani umuntu umfonele, yabo. Because usuke seqedile izinto azenzayo, mangabe semsebenzini usuke sebuyile sesendlini, mhlambe most likely futhi usuke sehlile serelaxele ecofela ifoni yakhe noma ebuka iTV, but nje ngaleyo period nokupheka usuke sekuqedile, yabo. Futhi engathi ungamfonela la ngabo 7:30, 8 lapho, yabo. But awazi phela ukuthi umfonele ngo10, 11 so sekuyisebusuku ke lapho mhlawumbe usukwesele la abanye abantu bayashesha ukulala, yabo. So yona period enhle leyo ukuthi njani umfonele. So mangabe usumfonela inhloso yakho phela njengoba umfonela yini ukuthi umnikeze inamba yakho. Kufanele ebe nenamba yakho because wena usunayo inamba yakhe, yabo. Not ukuthi uqale wenze njani usethe usuku lokuthi nibonane njoba ngisho ukuthi ispeed sinjani siyabulala. So mangabe usumfonela inhloso yini ukuthi athole inamba yakho. Nakhona awuzuthi hayi ngicela usave inamba yami leyo, cha awuzusho kanjalo. Kufanele umtshele indirect, yabo. So uxoxa naye umbingelela umbuzo impilo nikhulume nje kabili kathathu ungeqi ku3 minutes because asike isidingo sokuthi ukukhulume like 10 minutes. 10 minutes isikhathi eside kangaka, yabo. So ukukhuluma nje umbuze ukuthi mhlambe leyo nto ayenza ngalo langa nizenhlangano noma izolo uhambe kahle nikuleyo nto kade yoyenza. Wena wazi ukuthi kade uhlangana naye ubenzani ngaleso sikhathi. Mangabe khona la ephuthuma khona uzombuza ukuthi wagcina ephumelelile nokwenza lento oyenza ngaleso sikhathi noma yini ayeyenza noma yini ayeyenza ngaleso sikhathi wena wawukhona wazi. Uzombuza ngalokho, yabo. So mangabe sekunjalo uzokhuluma nje kabili kathathu bese uyamtshela ukuthi hayi nkozani ngikujabulela ukukwazi yona namba ke leyo engiyisebenzisayo yona namba enjani engitholakala kuyona, yabo. So uyindaba usho njalo ufuna iseve leyo namba, ufuna iseve, yabo. So naye mangabe egcwele ngawe egcwalile ngawe enhlangana uzovuma ayisave inamba yakho. Usumtshelile indirect ukuthi enza njani asave inamba yakho, hayi ukuthi ngicela uyisave inamba yami mina inamba engithola cha, but umtshelile ukuthi yona namba enjani
engitholakala kuyona leyo. So ke ngithi ke mina mangabe usuqala usubona istatus sakhe mhlawumbe umuntu ku WhatsApp uzobe senjani esavile lo muntu inamba yakho because naye uzimisele ngawo, yabo. So izinto so zinjani lapho zikuhambela kahle, but nakhona kusho phela mangabe usumtshelile ukuthi akayisave, usumtshelile ukuthi inamba esebenzayo le uzoyisave, mhlawumbe uma uzomtshela vume but ngeke azayisave inamba yakho, yabo. So lokho akufanele ukuguarantee ukuthi kuzokwenzeka. So wenze njalo, yabo. Njoba ngisho ukuthi inhloso yakho uma ubumfonela kusasa noma phambi kwakusasa usuwenza njani ukuthi abe nenamba yakho. So mangabe usukwenzile lokho, angithi wayesithi ke umfonele ngakusasa. So phambi kwakusasa ke ngeke ngithi mina ke ungajaha umuntu ukuthi WhatsApp lo muntu. Ayi phela mangabe uthola inamba usuke usuno 50% chance ukuthi uyiwine leyo ntombazane. No 50% chance ukuthi uyiwine, yabo. But the moment when ukhetha ukuthi ungamfoneli uyokhuluma naye ku WhatsApp, azi ukuthi lapho usukhathile u50% wakho, wenza njani wasala no 25%. Usuno 25% because awuzange umfonele lo muntu, wenza njani ujahe ukuyomWhatsApp, usuno 25%. So the moment uzichaza lapho uthi hayi mina usibani bani abani, nengane izoloku ikuphendula because wenza njani ifuna ukuthola ukuthi bani no WhatsApp. The moment usuyibona uthi oh loya bese njani iyakublocker noma ingabe isiyakublock ingabe isakulokhuza isa-entertain. That's why ngithi umuntu mfake time incane abafriend umfone, nakhona ngeke uzofona isikhathi eside like 10 minutes 20 minutes, cha asikho isidingo salokho. Ukubuza nje impilo, ukhulume nje ngalokho enanihlangene ngakho naye first day, bese uyamtshela ukuthi hayi iyona namba engisebenzisayo inkosazana le, iyona namba engitholakala kuyona. So wenze njani indawo umtshela lokho ufuna isave inamba yakho, yabo. So zimbili ke inhlobo zensizwa kufanele uzazi. Khona uhlobo lensizwa lolu uthola ukuthi ligcile kakhulu efonini, ligcile kakhulu efonini, lenza yonke into efonini, lishela ngisho intombazane kuphi efonini. So lezo insizwa ke lezo hayi ukuthi aziwini, ziyawina nazo, but kuye kuthanda ukuthi kube nzima, yabo. Kufana nomuntu ozothi sigijima imarathon, ithi mayikhala impempe ukuthi sisuke enze njani yena aqala kuqe phansi ngedola athandaze noma enze into ayenza abagijima abanye yena wenze njani umile. So the moment eseqala segijima naye, but abanye sebekuphi sebele phambili yena kade emile la, yabo. So lo muntu akusho ukuthi ngeke azayiwina imarathon, but usezilimazile kakhulu, yabo. So kanti kufanele usuke makuthiwa ziyakhala usuke nawo ngaso leso sikhathi. So that's why uhlobo lokuqala lo lwensizwa zinjani izigxile efonini. So bese uba khona uhlobo lwensizwe olwesibili lo hlakaniphile njani olu-strategic, olwaziyo ukuthi fanele wenze njani. Ifoni zisebenzisa njengethuluzi lokuthi xhunywane nentombazane, kuhlangane kubonane ukuze bezokwazi ukuthi phela benze njani, bethola isikhathi nentombazane bazane kangcono. Kubalekile mfowethu lokho, mhlawumbe ungangakuzwa, mhlawumbe usungizwile ngikhuluma ngakho kaningi, but kubalekile ukuthi lo muntu umqondo uyisimo kanjani, nibonane physical. Ukhuluma efonini mfowethu, njengoba kutshela ukuthi uyasetha isithombe efonini sokuthi umuntu okanje nikhuluma nichathe nama-jokes ahlekisana, but uma usuhlangana naye umuntu uthola ukuthi unamahloni, asaba ngisho ukukhuluma, uyayithulela, yabo, zonke lezo zinto. So angifuni intombazane ukuthi uyidayisele ingulubise isake. Kufanele umuntu aqonde ukuthi umuntu kanjani. Ukwenza kanjani lokho ukuthi nihlangane nibe la, zenzeke izinto ke mangabe usuhlangene nomuntu, usemathubeni amahlo ukuthi umqabule, usemathubeni amahlo futhi ukuthi wenze njani umthole, yabo. So balekile mfethu ukuthi wenze kanjalo. Zimbili inhlobo, yabona mangabe usayinsizwe sancane sakhula, uye ujabule nje uthi hayi ngitholile inamba, gijima uyohlala efonini, WhatsApp nayo intombazane ama-hour, but uthola ukuthi niyakhuluma nje WhatsApp kuphela isonto lonke, awukwazi ukukhuluma yokuhlangana, yabo, because awukaqondi kahle ukubaleka noma kokwazi ukusebenzisa ifoni ngendlela efanele. Ukhulumile isonto lonke nayo, but awuzange ukhulume ngisho kanye ukuthi nihlangane, yabo. So kumnandi efonini but anihlangani, ngamanye amazwi ujola kuphi, nijola efonini. So uthi into kanjalo mfowethu into engekho, makufika insizwe ehlakaniphile izokuhlela naye usuku lo muntu bebonana onobhizi efonini, emva kwesikhathi lo ntombazane njani
izoqala ilose interest ingabe isalokhu ku-WhatsApp, uthola ukuthi ayisaphenduli noma isiyaphuza ukuphendula kusafana nje sekuqalele izinto seyishintshile. The moment uphaphama mhlawumbe usuthi-ke manje usuzama ukuhlela naye ukuthi nibonane, uthola ukuthi interest ayisekho, yabo. So kubalulekile futhi mangabe uyinsizwa wenza izinto ngendlela efanele. So mangabe usumfonela okwesibili-ke wenze njani? Mangabe usumfonela okwesibili usuhlela naye usuku lokuthi libe njani, nibonane. So kuyadependa ukuthi nikuphi-ke, mangabe nisemakhaya noma kuphi, but kubalulekile ukuthi nibonane mfowethu, yabo. So mangabe senibonana nakhona hayi ukuthi lo muntu uyompintshela khona ingamagama, nkosazana ngikuthandile kwasho kwacima, no, because uzogcina sethini wena ethi hayi ngisazocabanga, noma hayi angikho ready ukuba kwi-relationship, noma hayi khona umuntu engithandana naye, zonke lezo zinto. Because intombazane iyakutshela kanjalo ithi hayi khona umuntu engithandana naye, hayi sikubonile ukuthi hayi lo angimdingi empilweni yami, yabo. So ikushaye ngalokho ithi hayi khona umuntu engithandana naye, khona umuntu engithandana naye, khona umuntu enginaye, nginayo i-boyfriend, nginayo indoda, yabo. Ikushaye ngalokho uthola ukuthi ayinayo umuntu because awukwazi ukwenza izinto ngendlela efanele. Kanti izinto mangabe uzenza kahle, even enayo indoda angithi awujaha ngumtshela ukuthi yamzana, so nawe uzozithola esebambekile kulolu gibe lakhe, esenemizwa ethize ngawe, so naye azithole sekwi-entanglement angayiqondi ukuthi kanjani, yabo. Noma esekwazisa ukuthi unaye umuntu athandana naye, but uzofuna ukuthi lento yakho naye ingapheli, yabo. Uzobe ekutshela ekwazisa ukuthi khona umuntu okhona, but akafuni ukuthi usuke eduze kwakhe, yabo. So kunjalo nje mfowethu. So kubalekile mfowethu ukuthi wenze izinto ngendlela efanele, njengoba ngisho ukuthi zama ngayo yonke indlela ukuthi umuntu nihlangane naye nifundane. Akusho phela umuntu mangabe usuhlanganile naye useguaranteed ukuthi useyintombi yakho, nawe uzobona mangabe u-engage naye ukuthi lo muntu kufanele noma cha, yabo. Uyamuzwa umuntu mangabe ukhuluma naye. Mina ngivele ngikuthande nje, sengikubuka nje bese ngivele ngiyakuthanda, sengiyayithanda le ntombazane, cha uyangichaza mabe ungichazile, but ngisafuna ukukubona. Uthando uzozakhela wena kumina ngani ngezenzo zakho. Mangabe indlela o-acta ngayo, wenza ngayo, ocabanga ngayo iyona ezobanga ukuthi nami ngikuthanda, yabo. But nje ungichazile ngobuhlobo bakho, indlela obugqoke ngayo, but yabo akwazi ukuthi ngisondele, but fanele ngikwazi ukuthi umuntu okanjani, yabo. Mhlambe kade ubulala abantu la, mhlambe kade wenza yonke imigilingwane la uyintombazane, yabo. So angikwazi uvele ngikuthande nje, hayi ngiyakuthanda, no, fanele ngikuqonde ukuthi umuntu okanjani. So kubalekile lokho mfowethu, kubalekile ngendlela esimanga. Nangunjabulo uthi uyaphila mqeqeshi, ngiyaphila mfowethu. Unjabulo Sithole, ngiyaphila mfowethu, ngazwa kuwena. Omunye mfowethu angiboni into ayibhale lapha igama lakhe, uthi mina Inamba ngiyithola kalula mqeqeshi wami, inkinga eyokuhlangana imiswa kanjani? Wenza njengoba sengichazile mfowethu. Ungajahi nje ukuhlala efonini. Nangu JP Happiness uthi mqeqeshi ngithembe kuhamba kahle kuwe. Hayi kuhamba kahle mfowethu. Uthi-ke if unenamba yentombazane uyithathe komunye umuntu, if ufuna ukukhuluma nayo, if ufuna ukukhuluma nayo ibuze ukuthi ngiyithathephi. So ubalekile futhi lo mbuzo obuzayo. So kusho ukuthi wena unenamba uyithathe, ake mhlawumbe uyithathe kumngani wakho. So leyo nto leyo isikhathi esiningi yenziwa yini? Yenziwa yingane. Ake ngithi nje noma yenziwa yinsizwa ezingakaqondi kahle kwezothando ukuthi kuhamba kanjani. So awukwazi phela ukubona mfethu umuntu efonini, awunike inamba yakhe, awumazi wangimazi, because uzokubuza wona lo mbuzo, uyithathe inamba yami, ke bese kubanzima, yabo. So kubalekile mfethu awuzochaza umuntu efonini ungazi uhlangane naye. Baningi abantu abahle, yabo, baningi abantu abahle ongababona la efonini yami, but akusho ukuthi phela usuzothatha inamba yakhe umuntu engakwazi, yabo, because uzothwala inkinga mangabe sekufanele ukhulume naye. So mangabe wena uthatha inamba kumina yentombazane, mangabe sikubuza ukuthi uthathe iphi nami, bese ngithi hayi ngithathe umqeqeshi, yabona lapho ukuthi usungikhatha nalowo muntu, usungikhatha naye ngoba naye uzobona ngathi ngihambe ngikhangisa ngaye manje, nginikeza inamba yakhe nanombani, yabo.
but nje mfethu mina ngiye-discourage into kanjalo ungayijwayeli ukuthi ubone umuntu noma uthatha inamba kumuntu ithatha kuyena yini ungayithathi kuyena inamba akwazi yabo ngoba uzohlangana nenkinga eziningi imibuzo eminingi kufanele umuntu inamba uyithathe kuyena yabo so ungazijwayezi umkhubo kanjalo ukuthi uthatha inamba kumngani noma kubani bese wena uyamthinta cha ukhulume naye akunikeze inamba ngokusemthethweni mhlambe njengoba usuyitholile inamba yena ubengeke aza kunikeza inamba yabo so ucisha yonke izinto ezikanjalo khuluma naye umuntu uAyanda Gininza uthi umqeqeshi ngithi umntwana nakangibuta ukuthi have you ever had sex before oh shothi mfethu uyabuza ukuthi uthini mangabe ethi wakwalenza yini ucansi well mfethu ngiyaqala ke lo mbuzo mfethu so mangabe kubuza kufanele uvume uzovuma ngisho kuthiwa mfethu awukazi ulenza kufanele uvume yabo so awukwazi ukureveal into kanjalo uthi haya ukaze even ake sithi mhlambe usekuvakashele zizokhala okay mhlambe yakubuza nje ukuthi wakwayenza lento so wena mangabe uthi awukazi uyenze obvious lo muntu usezokutapa kancane because ngeke asakuthatha like njengomuntu owenza into ayazi mhlawumbe usezothatha kancane kwezinye izinto kube ngathi uzofunda ngaye yabo so umtshela ukuthi wakhe yabo angikholwa ukuthi lokho kungam offend ethi kanti usekwayenza lento hayi ngisafuna ukusondela cha but even if uthiwa ukwazi ukwenze ukuze uthole leyo respect nyana kuyena mangabe kubuza kanjalo umtshele nayenza ngakwenza yabo so mangabe uthi awukwazi ukwenza yabo ukuthi usulahla iphawe engakanani lapha so naye ukuze ngempela ukhuphuka naye bese yakukhuza ethi ayakwenziwa kanjeni because usumtshelile ukuthi hayi awukwazi uyenze lento ngisho ukuthi awuyazi yabo ubani omunye lapha lama comments uthi talent ejadlabazane olamalo ukhuluma iqiniso danke futhi uthi Timen Vilakazi uthi lamqeqeshi yazi today bengikhuluma nentombi yami yasemakhaya izingcokolela nayo yavele yangitshela ukuthi manje esingoduso yomuntu yavele ngafreezer comment mfethu ngavele ngafreezer hey qeqeshi ngiphoxekile mfethu unqese mfethu nqese mfethu uthi mbo uthe intombi yakho bengikhuluma nentombi yami yasemakhaya cha ikbetrayile leyo ngane ikbetrayile ngempela nje into eyisimanga kuhle impela athathe umunye umuntu because akwazi phela uqhubana nomuntu kanjalo yabo kusho ukuthi ke angazi noma bewazi wena ukuthi khona umunye umuntu athandana naye yabo if uthi bewazi hayi ungcono but if ukuthi ubungazi ukuthi khona umuntu athandana naye it's a problem yabo lo muntu beyinkinga vele ngoba mayekwazi ukufihlela izinto ezikanjalo kusho ukuthi kuningi mfethu abe ukufihlela lo ethu sinovuyo nowewe uthi hello mqeqeshi I am not in the space of watching you please don't delete akhuleka mfethu ngeke ngidelete uzoyifica nje khona la Sandile Mthetho uthi njalo nje danke mfethu nanginophilani Ayanda Dlezi uthini mfethu qeqeshi ngithi angiyibongele nje mina uthi angiyibongele nje mina benginenkinga yokuthi ngingabi nalo ulimo oluhle kubantu besimame bengidamane ngithola inamba yakhe ngivedane ngimfonele ngihlale matata sipile comment ngivedane ngimfonele ngihlala odabeni lokuthi ngiyamthanda maqedane beyangichitha kepha ngeyiphansi izolo kusihlwa ngike ngavuka okay ngavula ama video akho ku YouTube ngase ngicisha ngase ngicosha ngicoshile kwangisebenzela lokhu
sorry bafethu, yazi nomuntu ongifonelayo la uyangihlupha ke, angisayibonile le comment yalo mbhemu, kodwa ke madoda nangu Sigbet Simelane uthi njalo awudanke futhi, nangibonga Musa ukuzwayo eMdlovane abenkabe yama uthi kulalele insizwa kunjalo nje mfowethu, ngibonge usicelo sotsha lemanga uthi umqeqeshi wami ngiyakuzwa mina selokhu ngikulandela izinto zihamba kahle danke mfowethu. So angivale lapho bafowethu, ngibonge ngesikhathi senu, ngithemba ukuthi abantu khona bakufundile. Kubalekile mangabe sensizwa ukuthi sifundisana, sicobelelane ngolwazi, njengoba ngisho ukuthi ungazi kudala ubhlungu, yabo. Ngeke ngenze isibonelo ngokuthi mangathi uthisha kuthiwa mhlawumbe une PhD yokuba uthisha, kanti futhi iphepha lisho njalo kanti awukwazi ukufundisa, uyothwala inkinga uyoza ubhlungu ngendlela esimanga, because iphepha lithi une PhD yokuba uthisha, but uma ngabe uhluleka ukufundisa yoba njani, uyothwala inkinga. So ukungazi kudala ubuhlungu. Uma umuntu kufanele ube aware, umuntu kufanele ulwazi uluqoqe, but bese uyalihlunga usebenzise lo kufanele ulisebenzise lokusebenzelayo, elongakusebenzeli alukusebenzeli. Ayikho into emhlabeni eyosebenzela wonke umuntu, khohlwa. Ngisho ngafika nanoma ingani, ayithi ufika mhlambe nomjovo ozosiza wonke umuntu, khona abantu abayogxeka lo mjovo wakho bethi hayi unjani, befuna ukubulala futhi, yabo. So ayikho into umuntu ayofika nayo eyothanda wonke umuntu emhlabeni. So into mangabe isebenzela uyasebenzisa, uma ngakusebenzeli awuyisebenzisa. Ngibonge kakhulu bafowethu.